Kwaba ihora lesithupha basethi bamnyama emhlabeni wonke. Kwaba ihora lesishagalolunye. Kwafipha ilanga isethempeli sadabuka phakathi. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Asisho sonke, eseshilo lokho wafa. Asiphindeni sisho, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Siphakameni simendeni yawushayisa. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga Nkosi ukuthi uhambe nathi waze wafika la, waba uNkulunkulu saba ngabantwana bakho. UNkulunkulu ojulile nongeke aze abonakala. Ngamandla akho mkhulu, uNkulunkulu ophakeme kakhulu. Siza kuwe Nkosi nasemini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sivumelene ukuthi wena Jesu inkosi nomsindisi obusa kuze bephakade. Ubukhona bethu la uNkulunkulu wethu noma singasashongo kodwa kusho ukuthi siyakholwa ukuthi weza ebantwini waba umuntu uNkulunkulu wethu ongcwele wafa ukuze thina sisindiswe. Siyabonga namandla akho amangaka nenselelo yakho kanye nalo lonke ilungelo legunya onalo ngempilo yethu. Siyabonga emini. Asizanga ngoba Nkosi sazi kakhulu, asizanga futhi ngoba silungile kakhulu, asizanga Nkosi ngoba singcono kakhulu. Lithi izwi lakho akuthina esikhethileyo kodwa ukhethe thina. Siyabonga Moya akekho yedwa ke uNkulunkulu ongcwele kulo mphakathi wala oyokaphakanyelwe uhlobo olukhethiwe. Asizange sikhethe ngoba kungenxa yokwazi, asikhethanga nangenxa yokuba ngcono lokufunda kwethu kakhulu, kodwa Nkosi usikhethe sinjengoba sinjalo. Usengakwenza lokho nakomunye
usengathinta impilo yomunye namhlanje. Siyabonga ke Baba ukuthi size kuwe sinje Nkosi. Yamukela Nkosi indumiso nomthandazo wasemini. Size kuwe Nkosi hayi ngoba sesingcwele, kukhona benze kuwe Nkosi ngoba kuyiPhasika. In as much as benza yonke into but bayakhumbula ukuthi wafa. Hallelujah. Bushabande elinda kashuka ba. Mundu ande atimando soko potalabaya. Uwe solo wa uNkulunkulu. Uwena namhlanje unguye. Kanye naphakade unguye. Unguye Alpha, unguye Omega. Wayekhona nokhona zayo. Uphelele phakade. Uphelele ngokho. Uphelele kuze phakade. You deserve all our praise. You deserve all our worship. Sahlule Nkosi. Sahlule. Thank you, Holy Spirit. Enhlizweni yami khona lento ethi aneliswe osweleyo. Alibonge igama likaJesu. Aneliswe osweleyo. Igama lami umntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa ngisindisiwe. Amen. Ngiyacela bazalwane ukuthi sikhulumeni isiBhayibheli kancane ngoba izwi lokugcina lishiwo bazalwane. Lithi lokugcina lithi 23 4:6 lithi yeah. Ngibingelela ke umkhulu Ngcobo egameni likaJesu ngiyathola kakhulu. Amen. Wenza sibe nesibindi bazalwane sokuma simemezele mayikhona. Siyabonga sibingelela uPastor Ngcobo uM egameni likaJesu. Siyabonga bazalwane. Then also abaprofeti bakule ndawo ngiyabingelela ngiyathola. Umpastor Dlamini uDeaconess Ngcobo. Sihlukahlukene ke ngokuyindawo esisuka kuzo. Ngokwasezulwini bazalwane umuntu omdumisi ozazi ukuthi umdumisi nje la esuka ekhonza khona bazalwane. Ngicela suke nje la ekhona. Alibonga igama leNkosi as I am about to talk. Amen. Hlale la omunye osengahlala la ngaphambili mawuzanje ukuthi uyadumisa la usuka khona. Alibonga igama leNkosi bese ke siyaqhubeka. Alibonga igama likaJesu bazalwane. Thatha imithwalo ugijime. Amen. Ngicela nje ukuthi ke usenjalo simshaya izandla bazalwane. Alibonga igama likaJesu. This is into yasezulwini. Alibonga igama leNkosi. Ibandla isonto indawo lesikuyona bazalwane akuyona eyampostoli uDlamini futhi akuyona ke ekamkhulu Ngcobo ekaSimakade. And masila sizokhuluma indaba zasezulwini ezithinta wonke umuntu okhona kule ndawo. Alibonga igama leNkosi bazalwane. So ngiyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngamandla amangaka kule ndawo ayamangalisa kakhulu bazalwane. Allow me kuleli izwi lokugcina ukuthi ngizikhulumele nje, ngikhulumele ukuqala bese ngicela ukuxoxa bazalwane ngoba sekushunyeliwe kakhulu la. Alibonga igama leNkosi uJesu. Sengishunyezwe kwaze kwathi impela kwabe ngihamba ngemoto impela hayi ngabe sengidumisile ngahamba ngisuthe. Amen bazalwane. Ngiyacela ukuthi sikhulume nje isiBhayibheli egameni likaJesu. Amen. Now bazalwane uma ngabe uJesu eza emhlabeni, alibonga igama leNkosi. uJesu meze emhlabeni uze emhlabeni ngenxa
kahle uJesu umphumela wokuhlukumezeka kwenhliziyo kaSimakade. Nikhona bazalwane, uJesu uma esemhlabeni umphumela wokuhlukumezeka kwabantu bazalwane kukaSimakade. Alibonge igama leNkosi. Uma ngabe uSimakade ehlukumezeka, uhlukunyezwa ukubona abantu bakhe abadalileyo bezophela baphelele ekubhujisweni. Alibonge igama leNkosi. Wase wakhathazeka uSimakade ukuthi ngoba ayisekho enye indlela engingenza ngayo ukuze nabantu laba kube nobudlelwano phakathi kwami nabo. Alibonge igama leNkosi. Wabese ecabanga nje, xoxa nje ukuthi kungenziwa njani ubani njengamthuma ukuyolanda labantu engibadala engibathanda kangaka, kodwa mina nabo asisenabo ubudlelwano. Amen bazalwane. So now uJesu uNkulunkulu mayekhathazeka ubani ozoya lapha ngoba nabantu laba angisenabo ubudlelwano. Nikhona bazalwane, kunabantu abaningi la ngaphandle esasibathanda kakhulu kodwa manje asenabo ubudlelwane. Sibheke indlela esingenza ngayo ukuthi basondele eduze kwethu. Phana uyona indlela engasekho. uNkulunkulu behleli phansi lithi izinkosi wahlala phansi nengelosi ithi alibonge igama leNkosi. Ayibonge iNkosi bazalwane, izinkosi nengelosi sasikhona. Ayibonge iNkosi bazalwane, noJesu ekhona. Ayibonge izinkosi bonke lesizwe uJesu wayekhona. Wayekade ehamba noNkulunkulu, wayekade enguhlakanipha kaNkulunkulu, wayekade kuyena ohamba phambili kukho konke. Naw sekukhona isikhathi manje abantu bami bathe nawe abusekho ubudlelwano phakathi kwami nabo, ngingenza kanjani? Oh my God. Naw lisize Nkosi, kwaba khona i-meeting ngasezulwini, wahlala phansi nje uNkulunkulu nengelosi nalonke uhlobo lasezulwini enilaziyo nengalazi. Amen. Lisize Nkosi manje wayixoxa inhliziyo yakho uSimakade. Alibonge igama likaJesu bazalwane. Wena ibheke emhlabeni wabona kukhona obodlamini abazozalelwa esonweni. Alibonge igama leNkosi. Wabesebona bonke abantu abasezweni kodwa bezophelela esonweni. Ayibonge iNkosi. Wathi bona ungaya emhlabeni because abantu bagcwele bazalwa, bagcwele. Ngeze ngisho lento lena le ndaba le, ngisho le ndaba le alibonge igama leNkosi. Ngithi mina mkhulu, wonke umuntu uma ngabe uNkulunkulu edala izinkosi wabe esegcwalisa phakathi komuntu ngohlobo lwe-device ebizwa ngokuthi bakhonze. Izwi likaSimakade alibuyele emumva lithi bakhonze. Amen. So ingakho umuntu nomuntu noma ngabe kuthiwa akaqondani noJesu, kodwa yena ikhona into ayikhonzayo ngoba lento yokukhonza yasala noma sebengekho kuye. Bakhonze. Alibonge igama leNkosi. Habuye eMantiyeni, naMantiya ayakhonza nawo. Habuye yonke indawo yakhonzwa yakhona. Abanye bakhonza uJesu, abanye bakhonza uhlobo olubaningi bazalwane. Basindisiwe oshambe izayo yonke into. Kukhona into ephakathi kwabo khonza. Uyabona lento yokukhonza basahamba nayo, kodwa sebenqabene nomnikazi we-device yokukhonza. Ngingenza kanjani ukuze babuyisele kulento yokukhonza? Amen. Lento yokukhonza bayenzayo ayisenawo amandla. Come on, isenesono nobubi nokubhujiswa phakathi, but bayakhonza. Amen. So uma ngabe uJesu ezemhlabeni bazalwane uzobuyisela umuntu kuNkulunkulu. Umuntu kuNkulunkulu. In the book of Isaiah chapter number 59.
Yes, verse number 2. Okay, Pastor Ram. Ngithanda ukuthi improphet sikhulume nje bese ngiyahamba Pastor Ram because sikhulume nje because akusiza ukuthi uphume nento ongayazi. Amen. Thole uphume nalento oyaziyo because ukuza la uphume nento ongayazi kusho ukuthi kahle kahle enhloko yakho ulimela awukho serious. Uma kunento oyaziyo obungayazi uyelana esikoleni ukuthola ulwazi awusungalwazi. Thank you. Amen. uJesu lithi zonke ke he was 100% human and 100% man. Amen. Asibuyele kanene bazalwane ngoba wayekade engumuntu ngokupheleleyo waphinde waba uNkulunkulu ngokupheleleyo. Amen. Okusho ukuthi indaba kaJesu yonke izofike yenze ebuntwini iphinde yenze ebuNkulunkulwini. Okusho ukuthi incazelo yasebuNkulunkulwini angeke ibe njengencazelo yasebuntwini. Alibonke igama lenkosi. So uJesu kunezinto azozenza ebuntwini sibe ichaza obunye ebuNkulunkulwini. Because wayeumuntu ophelele kodwa enguNkulunkulu ophelele. Amen. So uma ngabe uJesu esesiphambanweni le ndaba kaJesu esesiphambanweni bazalwane namazwi ayisikhombisa okukhuluma ngawo ayekathi uJesu washo. uJesu wayengakhulumi nabantu ababekade bembethele. Amen. Wayesaqhuba ingxoxo phakathi kwakhe noNkulunkulu. Uma uzwa ukhuluma ngamazwi ayisikhombisa akukhulunywa ngamazwi ayisikhombisa aya kubantu kodwa kukhulunywa ngamazwi ayisikhombisa aya kuNkulunkulu. Amen. uJesu isikhathi sokushumayela bese siphelile and ubesebatshela isikhathi sami siphelile. But now esiphambanweni uJesu akasakhulumi kubantu but amazwi kaJesu uwakhuluma kuNkulunkulu. Noma amagama namhlanje sizolalela ingxoxo noma isitori esizophelela ngoJesu ekhuluma noNkulunkulu. Amen. So verse number 1 bazalwane okhuluma ngawo izwi lokuqala uthi baba bathethelele. And uIsaiah ngisuba 59. Yes. Verse number 2. Ngicela wehlise kancane ukuthi xa ufundele verse number 2 Isaiah 59. Yes. Wait, don't ngobela kancane ke ungahlala phansi uzofunda phansi. Mina ungaqhuma maqala. Amen. Kodwa ububi benu ikhona bazalwane ukhuluma nabantu ke la uJesu manje. Uthi kodwa ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Number 1 uqala khuluma ngesandla sikaNkulunkulu esingafinyeziwe. Nendlebe yakhe engenzima ukuthi izwe. Masethi ke ngamagama uNkulunkulu unalo usizo. But usizo livinjwa ububi bakho. So ukuze akwazi ukusebenza kuwe kudinga aqale kushuka ububi bakho. Okay. Nikhona bazalwane usizo lukhona kuye namandla khona kuye but iyaphazamisa amandla ububi bakho obusithi ubuso bukaNkulunkulu. Amen. Then amazwi akhuluma ngawo emazwini esikhombisa ugoqa istori sakhe noNkulunkulu. Uthi nawo baba bathethelele because into ezosipha ubuso bakho kubo isono sakho. Amen. So now into okala ishoyo because we understand that abantu laba angeke bambone angeke babonane naye. So baba bathethelele ngoba lento abayaziyo abazi basithi ubuso bakho. Noma ungaba nalo usizo lwabo kodwa ukwazi ukubalekelela ngoba ubuso bakho busithwa izono zakho. So baba bathethelele abakwazi umonakalo abakwenza empilweni yakho.
That is number one. Baba, bathatha inkulumo yakhe ekhuluma noNkulunkulu wakhe. Baba, by the way, number one kwingqondo yeBhayibheli bazalwane. Number one kwingqondo yeBhayibheli is the number of God. Inumber noma ungathi unumber one ngokweBhayibheli unumber uNkulunkulu. Amen. So uma ethi unumber uNkulunkulu kusho ukuthi number one, it is the number alpha. Amen. Baba bethethelele abakwazi abakwenzayo. Amen. Number two, number fellowship. Number three, number fullness of God. Number four, number dominion. Amen. Number five, number redemption. Amen. Asikhulumeni amazwi ayisikhombisa, and just look at the numbers. The numbers according to the Bible has sent. Izwi lesibili bazalwane. Asilindele umprofeti aqede lapha. Amen. Izwi lesibili bazalwane. uJesu wathi baba bathethelele. That's number one. Lesibili ngizoba nawe eparadise. That is the number yenhlanganyelo. Amen. Uzoba nenkinga uma ubhekile amazwi kaJesu ungayazi isizathu sokuza kwakhe, and unga-understand ukuthi ukhuluma nobani. Uchazile ade chaza wathi baba uthi ngizonsile ngithi kuwe ngizoba nawe eparadise. But before lokho, there's something yenziwe uJesu ku-verse number 1. Uthe baba bethethelele. Then number 2, uthi lo oyiselelesi owonile uthi thina sila ngenxa yezono zethu. Uthi kodwa lo akenzanga lutho. So siyamcela ukuthi uzongikhumbula embusweni wakho. Amen bazalwane. Usaqala waphenduka, ayisekho into engafihla ubuso bakhe emseni. So uJesu kumele aphefumusa ngaleso sikhathi. Amen. Then ngiqinisile ngizoba nawe eparadise. Alibonge igama lenkosi. Ezwi lesithathu bazalwane, uphathe lesithathu ngilibhale phansi bazalwane, ngicela uthathe lesi4 benzele lesikhozi. Amen. Izwi lesithathu lithi mama ebheka indoda. Amen. Inamba yokuphelela kukaNkulunkulu unumber 3. Amen. Uthi mama bheka indodana. We understand that bazalwane? Uma ngabe uJesu ekhuluma encwadini kaJohane, ngeke ngiyichaza le ndaba ngiyichaphile. Uthi Jesu mina ngizohamba. Amen. Uthi kodwa mangihamba angeke ngize nginishiye nodwa. Ngizocela uBaba, alibonge igama lenkosi, ukuthi athume noma alethe omunye onjengami. Igama lakhe umduduzo umoya ngcwele. Amen. He is the spirit of joy, the spirit of power. And now, izwi lesithathu uthi mame bheka indodana. Asibhekeni kahle eBhayibheli bazalwane. Uma esho njalo uJesu, la uMaria la khuluma ngaye noma khuluma naye, ukhuluma noMaria onomyeni wakhe. Ukhuluma noMaria onekakhe. But uthi mame bheka indodana. Lo mzalwane ambhekile, umzalwane wakhe emthanda kakhulu ngenhliziyo yakhe yonke. Lesi sinonkosi wabesithi mfundi wathi indodana bheka umama. Lesi sinonkosi ngesikhathi bebhekana, alibonge igama lenkosi, wabe undodana wamthatha undodana owathatha umama wahamba naye waye ekhaya lakhe. Can we check this Bible? Yes.
undodana uyena wathatha umama wayekhaya. Umbuzo uthi lo mfana njengoba nje ungekakho ungathi ubheka lo mfana bheke wena mase kube uyena othatha wena uye kubo hayi ekhaya hayi kwakhe ekhaya kubo. Ngikhuluma ngalo uma ngabe nje indodana aliko ngikhamba lenkosi masutholile umthe. Uma ngabe indodana lengaka ibona wena ungekakho athi uJesu elenga bhekana. Uma nibhekana bese indodana ithatha wena ikise kubo ube uwuwo ungathatha wena uyise kakho ngoba unekakho ingekubo. So alibonke lenkosi bazalwane. So isensi yeBhayibheli la iveza indodana nekubo. Amen. Izogcwalisa indaba ukuthi ngilungiselele ekhaya lika baba. You need to understand it. Into noma uyibona ibhalwe kanje but in the meaning yayo with sense kaNkulunkulu. Amen. Ngicela ke ukuthi ungibhekeleke umprofeti kube mnandi. Yes, ubheke nje ngene isingisi leli verse lithi indodana. Then said he to the disciple, behold your mother. Behold your mother. And from that hour that disciple took her unto his own home. Lithi kulo hour loyo mfundi wathatha lo mama wamisa ekhaya lakhe. Amen. Ngokomthetho kwakumele kube ulo mama othatha lo mntwana ayomnaka. But now kwaba yilo mntwana oyonaka lo mama kubo hayi kwakhe ekhaya lakhe kubo la ezalwa khona. Amen. Akanegotiate nabazali bakhe kwaba into eyenzeka ngesikhathi bebhekana. Amen. Kama into eyenzakalayo uJesu mayelandela lapho uzame ukuveza something la ukuthi uma bake babhekana bazohlangana ngoba uke wakhuluma isibanga wathi uyahamba wathi uma ngabe bebhekana bahlangana ukuhlangana kwabo indodana nathathu. This is understand uma ngabe uJesu ekhuluma isibanga kuyisymbol yezinto ezizakala in the spirit. And then uma ngabe sebehlangana indodana ihlangana nomama. Amen. Umama ungambiza nangomakoti uma uthanda. Uma ngabe umama ehlangana nendodana indodana kube yiyona ethatha umama ungambiza ngomakoti. And umakoti ungambiza ngebandla. And uJesu indodana kaNkulunkulu kodwa njengoba ihamba ngekhaya lika baba ngilungisela indawo. And now with the practical uthi indodana unyoko uthathwa indodana uya ekhaya ngaphandle kwama negotiations nabazali bakhe. Amekama bonke wahlangana noJesu akaqala ebaba buze ngawe uthatha unjalo lapha hambe nawe. Asisindiswa ingakho masusindisiwe abazali bakho bangayizwa kahle lento yokusindiswa bakho ngoba akaqala buze kubo indodana kodwa uyena indodana othatha wena hambe nawe. Abanye banje ngabaqoshe makubo ngoJesu osindisayo ngoba akakhulumanga nabazali bami kuqala. Ngiyamsaba umuntu osaba ukuthatha isinqumo ngenxa yabazali bakhe. Uma ngabe sebehlangene indodana sithatha umama ivesi elilandelayo isistory esithile uverse number dominion uverse number power verse number 4 ivesi lesine uma 15:34 ngesikhathi sebehlangene indodana nomama kwabe sekupheleliswa kuNkulunkulu ezulwini. Nikhona bazalwane.
ngesikhathi kuhlangana indodana nomama emhlabeni, wabe sekupheleliswa ezulwini, wabe uNkulunkulu wakhela. Amen. Ngoba umsebenzi ade uzele uyapheleliswa manje. Lisize Nkosi, wathi sebehlangene esemthathile, wabe uNkulunkulu wabuka umsebenzi awenzile. Uma ehlehla uNkulunkulu wakhala uJesu. Amen. Lithi ke leli verse leli, uJesu ke wabe senza isimanga, wamemeza ngezwi elikhulu. Ngangisho lo ngiyakutshela. Ngesikhathi ibandla selihlangene, indodana ihlangene nomama, wabese uNkulunkulu wahlehla wayibuka lento. Kahle hlehla uJesu wangayibuka kahle lento, wakhala. Hallelujah. Amen. Marko 15 verse 34. Ngehora leshagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloyi, Eloyi, lama sabachthani, okungukuthi ngokuhunyusha, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Abanye asiyeke le lisize Nkosi, wamemeza wathi Baba ungishiyelani. Kama imishini yakhe phela manje ukuhlangana kwebandla. Napa sebehlangene. Uma ehlehla uNkulunkulu uyakhala uJesu. Then ivesi lesihlanu bazalwane. Ivesi lesihlanu. Amen. Ngoba bifundwa uye. John 19. Angithi uJesu niyamazi ufaka ngathi bazalwane. Alibonga Nkosi bazalwane. Ngifuna sibuyele entweni yokuthi uJesu, he was 100% man and 100% God. Wathi ukuba ewamukela uvinika. Now, uma emukelwa uvinika ngeke. No, emva kwalokho ekwazi konke sekuphelelisiwe. Ukuba ke umbhalo ugcwalise. Now, esekwazi sekuphelelisiwe manje, ibandla selihlangene, wase wakhala, wathi manje ngomile. Amen bazalwane. So uma bebehlabelela abahlabeleli ngesikhathi sethu, ngalesi sikhathi sethu lesiyana sesikhathi sasithina uyabona selomile. Amen. Bangase bekhona umlindelo la ngabona ingalivuma nenkosi. Amen. Iyavumeka imlindelo ninamandla. Amen. Uyabona Amen. So now we'll just verse something. That's my challenge. Sengahamba bazalwane. So now uJesu nangu manje esekhuluma indaba uthi ngomile manje. Esazi ibandla lihlangene umzimba wakho uyapheka, but the problem now ngomile. Njengoba omile. Ngoba yeBhayibheli number 4 inamba yokubusa. Inamba yamandla. Kama ibandla selihlangene but lizoshota ngento eyodwa that will keep it going. Ezweni bomshaya kakhuluma but engqondweni kaSimakade lihlangene ibandla but lidinga into ezosustaina. And what will sustain the church is the Spirit of God. Into ezogcina ibandla elimise umoya kaNkulunkulu.
and uyakhala ngapha uthi ngomile. Ngesikhathi omile ngokwasemhlabeni baphe uthathe kahle umprofeti ngokwasemhlabeni bazogcwalisa bagcwalisa nembhalo ngokaNkulunkulu. Amen. Yaphiphewa imvula yamanzi okuphila azokhophoza abantu. Ngokwasezweni bamgcisha uvinika, ngokwasezulwini kulungiswa amanzi okuphila, ngokwasezulwini ligcwaliswa ngomoya ongcwele, ngokwasezweni abantu bayamhlula, ngokwasezulwini uyawina. Ngakho siyasilwa ngendlela abalungayo, senzengathi siyahlula phambi kwakho, ngokwasezulwini siyawina. Siwina ngamadolo phansi, balwa ngathi ngezandla nangazo zonke izikhali. Isizwe Nkosi wayibhela uSamuel enza isimanga ezimhlatshelo kuNkulunkulu kugciniswe bemnandi kuhluleka izitha zabo. Sibahlula ngonga ngeliqonde lokho. So lithi Nkosi ngapha bamgxisha lempahla ngapha ezulwini. Izulu lithi yabona manje na, I'm gonna give them power, I'm gonna give them dominion. Bazobusa lapha. No, kahle engaNkulunkulu ileya yencwadi yaGenesis ukuthi basikhonze, basifuze, babuse. So izwi esisiphambanweni lizobuyisela wonke amazwi aphandeliswa uAdam in the Garden of Eden. And before now creation uNkulunkulu esadala emazwini akhe basifuze babuse, but now uNkulunkulu uJesu uzobuyisela, because inhloso kaJesu uzobuyisela okwalahlekayo. So they have dominion. Kubeka nalo verse mase yaqeda kwemnandi ngiyakulinisini mase ke ngiyakwe kuleli engibizelwe lona. Hallelujah. Yeah. UkaJohane 19 wathi ukuba uJesu ewamkela uVilika wathi ufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Ngokwasemhlabeni bona babona bemhlupho, ngokwasezulwini ubosi yaphelela icebo likaSimakade, wagebisa ikhanda wanyandazana. Sekuqala mithi sekuqala inkosi yamakhosi lisizwe Nkosi in this bazalwane mnandi wagebisa ikhanda lakhe wanyandazana. Wagebisa ikhanda lakhe wafa. Wagebisa ikhanda lakhe wafa. Wabesegebisa ikhanda lakhe wafa. Mhlambe nisho ngokona wanjani Jesu wafa. There's something uJesu ayishoyo baba, uthi uJesu engadini eGetsemane, uthi uJesu ngikutshele uthi hey thandazani nini ngoba ngibona into engizwayo la mina ngingedwa, uthi inyama yami ibuthakathaka, umoya wami uyavuma. I am not a dying once person. Webazalwane, ikhona ingxenye eyaphela nengxenye engaphelanga.
Kukhona-ke abantu abayisayo abangamazi uJesu bathi naye wafa ngikhonza idlozi njengathi. Ikhona ingxenye yafa yakhe, ikhona engafanga wabeka umoya wakhe. Sometimes we need to understand things engachazwa ebantwini. Ikhona ingxenye yenyama yafa, ikhona ingxenye yomoya wabeka. Sikule ngxenye yomoya wabeka ngoba nayo inyama yavuka. Saphinde sakwingxenye ye-resurrection. wafiphalila Laphela ilanga ekufeni kwakhe okokuqala. isiqo sethempeli sadabuka Esafe ngenyama nje kuphela wadabuka bazalwane. Kwakukade kufe inyama engenaso isono, hhayi amandla, hhayi umoya kaNkulunkulu kuseyinyama. Kuthe umzalwane ongasenzi isono ohlukene nobubi unamandla noma kuthiwa umoya kaNkulunkulu awukho. Umzalwane ongasenzi isono, ongahambe ebambabana, ongawenzi amanyala, unamandla. Ingakho kunezinto ekuthiwa lezi ziyokwenziwa yintombi nto. Ngabani uJesu? Bani intombi nto engenasici. Unamandla. Then plus uma usuka uJesu unamandla aphindaphindile. Kwafa inyama engenasono, inyama engakaze yona, ingakaze ithuke, ingakaze ilwe, ingakaze isonde, wadabuka ithempeli. wafiphalila isiqo sethempeli sadabuka phakathi. Kwakuphelile hhayi. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, Baba, ezandleni zakho. ibawo. Le nto eyenzakala manje ungayixhumi, kwakusafa inyama kuphela. Ngoba inyama kanje uma inomzimba nje, lesi sinkwa sewumzimba wami ohleshilele ukhuluma ngenyama engamandla iyodwa. Yebo umusho ngaba nothando nokuthethamela kwazona. Inyama nje kaJesu iyodwa. Yingakho kukhona abantu abangamukelanga uJesu, bamele babize igama lakhe. Ingakho kukhona bathi uJesu senze imangaliso egameni lakho, athi hambana anginazi. Ngoba igama lenyama yakhe iyodwa inamandla. Mondrobo shipa kathaya. Usofti kakhulu manje mfundisi. Amen. Kukhona umuntu nje ongamazi uJesu ongakaze asindiswe, kodwa mayesebambene ney'nkinga, mayewabhekana nedimoni. Bazalwane, wamashatha bokhosa, wabhekana nje nedimoni, wabona yilo uzwa ngegama. Akwazi nokukhuza, but uyadinamandla. Kunomuntu wayekhala amadimoni laphaya ngasekhaya laphaya. Amen. Ibizwe sitambongweni ubekwe phansi kuthiwa angavele ngangathandaza. Ngakuthatha angisezumthandaza manje abantu bakubiza ngiyabazi, abamazi uJesu lapho. Bathi bakathatha kathi inamandla nangenyama yakhe kuphela. Ayilinyelwa ngubaba. Lithuze Nkosi wayimesha waphuma igazi kusindi umuntu ongamukeli. Sibanda ngikhosi lesangoma siyamazi. Lithuze Nkosi wezabuye kophethe. Kodwa mama ingeze Nkosi ingeke usankulunkulu pastor. Ngoba nabangamvumile bayamazi. Lithuze Nkosi wonke amehlo yombona nabamkhwazayo bayombona. Endandi mahanda makhosa. Ngiyahlebela manje for umuntu. Nolalele linamandla igama lakhe.
but mubona lisebenza empilweni yakho bekusasebenza ingxenye yenyama engakifake kuNkulunkulu. Bekusasebenza ingxenye yegama lakhe. Yingakho uthandaze ungamukela uJesu uyofuna umsebenzi uthi baba uJesu awulekelele noma ngakulekelela manje inyama yakhe ngakifake ezulwini bathi obashada manje. Phela mama noma ungambiza ngendebe zomlomo base ngaphezu kodwa uyazizwa mase phela inhliziyo yakho mayingatholakali kuwe enhliziyweni yakho uzokwenzela igama lakhe bese ubona ngathi into zakho zenzeka noma ungekho kuye kanti ufuna ukugcina ukuqhubeka uzobona ngathi ziyasebenza until the last day sekuphenduka andiwasekwenzela 1 2 3 basamlandelayo ubungiyuza. How does it feel ubuyuzwa usake wayuzwa siuziwe thina thina siuziwe kubuhlungu ukuyuzwa ngoba uyabona ukuthi ngiyayuzwa bese ucabanga ukuthi ikhonto ongayenza uzobe ngaziyuzi babona ivelu yakho uthi ngesikhathi uzenza ukuthi uright bakuyuzele lokho bese ubekezele kakhulu bese kuphela ubekezele nothando lokuzethemba. Siyuziwe uJesu wamyuza elela bese siyuziwe futhi stop siyuziwe and sisalala siyuziwe and kubuhlungu ukuyuza amphathi ukuzwa umuntu okubonayo uyakuyuza kodwa wena nto ukuthi mhlawumbe izoshintsha uzoba right. Mama siyuziwe no Jesu bamyuza kanjani bamyuza kanjani bathe igama lakhe esefile nenyama yakhe kodwa bese ibanga fihlekilanga kubeka nje ukugcina ibesi manje. uJesu wamemezwa ngezwi elikhulu wathi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Esifo kwesibili. Amen. Kumnandi bazalwane lento yasezulwini. Amen. Lithi izwe Nkosi. Ithemba lisofi nje ingabe nepeace man ngoba sesizophethe ngiyacela. Amen. So. Ubelewa okokuqala ukufa kwakhe kwahlephula iy'ndwangu ethempelini kwamnyama ziningi izinto nabahlala bepha iBhayibheli ney'ngabhalanga bayayiveza izinto ezenzeka esafa okokuqala. Okwesibili wavele wangabusasho into eningi wathi baba njengamanje inyama yayingenasono ngoba isono sesibalule enyameni enamandla iyodwa isiphelile. Bese wathi manje baba izandleni zakho ngiyabeka umoya wami. Ngamanye amagama uma ngaba ngibeka la kuwena kumele ukulindele ukuthi ungalifihli ulibeke kahle ngoba into engizoyenza ngizobuya ngeke ngisacela ngizothi ngicelile ngicelanga kodwa indaba ukuthi ngibeke umoya wami. Amen. Yingakho mase sikhuleka sithi wena Jesu uyaphila. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi engapheli, uyinkosi ebusayo, uyinkosi enamandla. Khona wonke amakhosi akhona ayikho njengawe. Then emva kwensuku eziwu-3 lo moya ubekile awulala. Lo moya ubekile emva kwensuku eziwu-3 wahamba.
just hoping that's not my fault. Uma ngabe ewulanda wabuya umoya wakhe. But i-problem bazalwane isilenkosi obusha bakho buyobuyiswa njengokhozi. But i-problem abuya umoya wakhe wavusa inyama yakhe. Amen. Uma sekubona ingakho bazalwane bayisechaza kahle athi uma ngabe uKristu uma ngabe uKristu wesidalwa bese go down athi bheka sekuvela ukusha kodwa wena usaphila sakwasa kubiza ngegama lakhe athi noma akashintshi kodwa sekuvela umntana kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Uyisidalwa esisha kanjani usazalwa uma wakho uthambithini yonke lonto usabile isibongo sakhe usenabafweni labo abanabo. Uyisidalwa esisha kanjani usazalwa lo mama onje ubaba onje abizwa ngamagama. Uyisidalwa esisha kanjani usadelelekile. Inkinga ngesikhathi uhlangana noJesu kunomoya ochithiwe. Ngesikhathi umoya ochithiwe uhlangana nawe kuvusa inyama engakithi Nkosi sasikade sifi. Sasikade sifi. Ngenxa yani ngenxa yesono nesiphambano. Inyama yesono yabethelwa kuphi? Esiphambano noKristu. Ngosuku lesithathu wavuka nje umoya wabuyela kuyena wavuka nenyama yakhe. Siyaqiniseka namhlanje nini bazalwane ukuthi alikho nalokho usuku lakho nohlangana khona noNkulunkulu inyama yakhe ngavuki. Alikho nalodwa usuku singaba nenyawo. Ubamba amehlo akho makuvumela nakho. Simezana nje ukuthi awazi bophuma la uzobuya yini. Simezana ukuthi awazi abafundi babedala kangaka bazofind bekhona. Simezana ukuthi ukula ingane zakho zingekho lana angeke nisibe njengalezi ingane egcwele ethawini lapha. Simezana because njengamanje uNkulunkulu khona azoyenza impilo. Vala amehlo phambi izenzo zakho ungasampheleli umakhelwane. Athi El Shaddai, you are everything to me. Phambi izenzo zakho vala amehlo akho njengamanje. Umsebenzi wami ilokwenza. This is my duty. El Shaddai, Ningasetula bazalwane manje phambi izenzo zami. Inkosi yasebenza. Everything to me is akekho ohlangana nokaNkulunkulu angavusi. Ukhona into ethi kunabantu abakhuluma izinto ngabo bagqitshwa baqedwe baphela ngabo. Kunabantu ababulewe bephila. Kunabantu abakhovu basaphila but bavalelwe somewhere. Impilo yakhe yamona ngibona abantu namhlanje. Kohle phuka mabhodlela abavalele kubo. Abanye sebamenyezelwa nasey'ndaweni ey'thize. But abanobizo lomngoma but basaphuphile namanje. Ayiphumeleli into yabo. Bavaleliwe somewhere. Kunabantu sebabulawa la phakathi kwenu. Namhlanje zokasuka wonke abantu abandela kuzokhululwa ababoshiweyo. USathane wenza imistake ukudedela wenza la namhlanje. Manto rukaba zipata ndepenge rita dohoshaba bekanda mahande shuko protopoka telebaya. Wenza mistake uSathane ukudedela.
Phakamisa izandla. Kunabantu engithandaza namhlanje. Impilo yakhe ibanjwe yinto, ibanjwe yilutho. Noma unganabantu abathile baphumelela ne-present center. Noma unga-apply nabo babizwa bengaphansana kwakho kodwa babizwe. Ubanjwe yilutho, ubanjwe angazi ubanjwe yini. Ungqongqoze emnyangweni ethiwa ivuliwe but ivaleke kuwena. Namhlanje ngizomemezela. So ngelinye wafika umpastori uDlamini. Phambi mbona abantu kunabantu abasizana nje. Mosha pha. Mundani mahasaya. Kuzokhulula baboshiwe. Ukhona. Usuzame kaningi. Nalento yenzayo usayithembi baba phela ngeke uyiyeke. Phambi izandla zakho. Ukuvumela usuku lakho namhlanje. Kuleli Phasika la 2024. Endaweni yaseNkwezela. Wahlangana nenyanga enkulu. Azohlabelela inyanga enkulu. Ikho Akama linguJesu. Uyafuna umthandaza lawa namhlanje. It's impossible umthandaza lawa namhlanje. Yakashuna namhlanje. Kulento ekashuna namhlanje. Abanye babanje babathanda inkosi bazakhonzeki. Babanje bonokhondolo lakini. Maphaphathe kapha kuzongashuka izinto namhlanje Satan was a mistake. Ukhona la uthi mpostoli ungamvaleli ngaphandle angaphindele ba-respect usale uboshiwe. Gijima nje wedwa nje ungabusabheke ethi uzame ukuthi uba uze la phambili usuku lakho lokuqala lokukhulula kwakho lokugcina ecindezelekeni kwakho. Gijima uze la ngaphambi phambi zandla lakho. Ngithanda ukuthandaza loyo othi ngiyaqashula manje. Jesus. Uma ngekho ngiyadlula ngiyathandana. Ngibala kathathu ngiyadlula ukuze sizobambisana. Ngifisa ukuqashula namhlanje. 1 2. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God bless you. God bless you, my sister. Ngiyaqashula. Namhlanje usuku lakho lokuqashula. Ade bekwazi uyikho. Abade bekubona uhluleka. Kade bekubona inoma yini. Kuphelile isikhathi enoma yini. Mandlobo shaba baba. Namhlanje uNkulunkulu uqala izinto ezintsha lomntwana. Lise ngamhlela umona. Nawo sababantu omdlela umona lo. Uyothi kube nami ngayilalela lento yayithambile. Phambi zakho. Ngiyathandaza nami.
Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Kusura mshanti. Kia kansela konke. Owathala nosaywa bakhona. Nokutaba ukuthi yaphila kuye. Ophamele neke molakho. Kusukela manje namhlanje impilo yakhe Father I pray angaliphindi Father kumifavor yakho phezu kwakhe amandla akho amangalisayo phezu kwakhe ngikhuluma izibalo zezinto ey'hlukile nezinto empilweni yakhe. Let your light shine upon him. Lord, in the name of Jesus Christ.